أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا. Sengathi Allah angasivikela kusathane ongathandwa. Egameni lika Allah onomusa onesihawu. Allah uyasixwayisa kule verse yeQuran. Uthi onina enikholwayo. Qu anfusakum, onina enikholwayo, qu anfusakum. Ziphephiseni nina wa ahlikum kanye nemindeni yenu from the fire, emlilweni. Lalela ke. Ngikhuluma ngebid'a. Awulalele nje, ngikhothela istatements ka Imam Malik rahimahullahu ta'ala. Bese wena ke obhizinesi bid'a uzinuka amakhwapha. Uthi Imam Malik makakhuluma kanje, wena umephi namabhid'a wakho wathandayo opracticeayo akujabulisayo wena. Lalela ke. قال مالك رحمه الله تعالى سبحان الله من ابتدع في الإسلام بدعة سبحان الله يراها حسنة فقد زعم أن محمدا صلى الله عليه وسلم خان الرسالة. لأن الله يقول اليوم أكملت لكم دينكم فما لم يكن يومئذ دينا فلا يكون اليوم دينا. Subhanallah. This is a statement of Imam Malik rahimahullah ta'ala. Sengikutshela ke le statement sika Imam Malik ngani ngesizulu. Imam Malik rahimahullah ta'ala Allah benomusa kuye wathi loyo muntu loyo oza nento entsha oza nomfakela omusha la enkolweni yeIslam bese lo mfakela loyo ewubona kuyinto enhle angayiboni kuyinto embi, leyo bid'a leyo azenayo ayilethe la kuIslam bese ibona kuyinto enhle njengoba besho nje bethi kunama bid'atul hasan. Subhanallah. My brothers, you are choosing your way to hellfire. Ngokukhuluma leso statement leso niqhubeke nipractice amabhida. Lalela ukuthi Imam Malik uthini. Subhanallah. That person has claimed ukuthi Muhammad sallallahu alayhi wasallam betrayed the message. Akalethanga umlayezo okuyiwona wona. Lower bid'a was the best message ebekumele ilethe Muhammad sallallahu alayhi wasallam. You have started your own religion. Uqale yakhe inkolo. Kwesinye statement Imam Malik usho kanjalo. Uthi wena oza nebid'a so uqale yakhe inkolo. The question is, usase Muslim na? Imam Malik makakhuluma kanjalo. Allah mayekhuluma kanjalo ethi Islam complete, wena uthi Allah unamanga ngizoyicomplete mina. Usase Muslim yini? Isithunywa sika Allah masithi izinto ezintsha la kule nkolo le azamukelekanga, siyazikhahlela sizifuni, wena uzifaka ngenkani. Usase Muslim na? Awinuka amakhwapha.
uyazazi wena obhizi namabhida, uyazazi awuyinuka amakhwapha. Where do you stand? Subhanallah. Then uImam Malik uyaqhubeka uthi ke njengoba Allah esho kuQuran ukuthi Islam is complete, ayishoti ngalutho, ayishoti nga-subtraction, ayishoti nga-addition. Wena uyaqhubeka namabhid'a. Lalela ukuthi Imam Malik uthini. Uthi ke uImam Malik into engazange ibe kuIslam umprofeti esaphila sallallahu alaihi wasallam, engazange ibe halal iyohlala iharam. Into eyayi halal umprofeti esaphila iyohlala ihalal, angeke izishintshe kule nkolo le. Then and now angeke izishintshe. Halal will always be halal and haram will always be haram. Angeke ize ishintshe. Subhanallah. My brother, my sister, vula ingqondo. Vula ingqondo. Sengathi umdala ngasivula ingqondo asivula amehlo. Siwayeke lamabhida la. Ushayitani uyayihlobisa ibhida ayenze ngathi yinhle. Njengoba nisho nje nithi amabhid'atul hasan, ushayitani wenza ukuthi nikhulume kanjalo. Ayikho ibhid'atul hasan la kule din le, ayikho. Kodwa outside din plenty of bid'atul hasan, plenty. Kusho nina nithi ama cellphone, alhamdulillah is a bid'atul hasan, but it's not part of the din. Aeroplane, our Nabi sallallahu alaihi wasallam akazange agibele aeroplane, is bid'atul hasan, but it's not part of the din. It's part of the dunya. Bid'atul hasan, yes, injalo imoto. Bid'atul hasan is not part of the din. But once we let Allah din, bid'atun dalala. There's nothing like bid'atul hasan la kule din le. Ayikho. Ushayitani wenza ukuthi wena ukhulume ngebid'atul hasan, uyenze ngathi din. Ushayitani okwenzisa leyo nto leyo. Sengathi umdala ngakuvula ingqondo ukwazi ukuhlukanisa phakathi kwebhida outside idin nebhida within the religion of Islam, le engafuneki, le ekusesihogweni. Sengathi umdala ngangisave nami akusave nawe wena usasebhizi nalawo mabhida alayo ucabanga ukuthi wenza into enhle. Wa akhiru dawana anilhamdulillahi rabbil alamin.